Lezi ndaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. The center is gradually bit by bit clearing off. Ihhovisi lomnyango wezasekhaya ligculisekile ngohlelo lokucutshungulwa kwemininingwane yalabo abasagcinwe esikhungweni sesikhashana eMusina eLimpopo njengoba belungiselela ukubuyela emazweni abadabuka kuwo. We're not impressed at all for this lengthy postponement. These investigations should have been completed a long time ago. It's been ongoing for a couple of years. Sebevelile enkantolo yemantshi yaseGoli ababili abayingxenye kulabo abafunelwa icala lokwebiwa kohlobo lwamatshayi igugu enani leyigidi engaphezu kwe-14 zamarandi ezantshontshwa eKhilani. Phakathi kwalabo abasolwa kukhona noyiphoyisa le-EMPD. This matter must be postponed until such time as Ms. Hassan tells us that the house is in order. This is the bundle. There's going to be nothing that's going to occur from this point. Abameli benhloko yezobunhloli esamisiwe uMajor General Firoz Khan bafuna ikhomishana kaMadlanga ikhlehlisa ukudinga idudaba likaKhan njengoba bethi usesesibhedlela. Ngikubingelele mbukeli ngikwamukele indaba enze ihora lokuqala igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali ihlaba ngale limhlophe qwa. Ake sibheke ukuthi namhlanje emini sikuphathele ziphi. Umnyango wezasekhaya uthi uculisekile ngohlelo lokucutshungulwa kwemininingwane yabantu abakuleli ngokungemthetho abasagcinwe esikhungweni sesikhashana eMusina eLimpopo njengoba belindele ukuthuthwa basiwe kwelakubo. Umnyango wezasekhaya uthi sebengaphezulu kwezinkulungwane ezintathu namakhulu 416 abantu asebecutshunguliwe kulesi sikhungo sesikhashana. Lo mnyango uthi kuze kube manje sekusetshenziswe amabhasi angama-53 ukubuyisela abakuleli ngokungemthetho emazweni abo. The center is gradually bit by bit clearing off. What we have managed to do yesterday, we've managed to load 73 buses. Of the 73 buses that we've loaded, 11 buses we loaded the people that are going to Zimbabwe, and the rest of the buses were those people that we took them over to Malawi. Lo mnyango usebenzisana namaphoyisa omgwaqo uqinisekisa ukuthi amabhasi afinyelela ngaphandle kwezihibe emngceleni waseBeitbridge. We've got traffic department that is working with us. That's why you also see them behind me. And then their role and their responsibilities to make sure that as and when buses are to move, they clear the road for the buses so that the buses can make sure and the drivers can just make sure that they move from here to the port of entry, which is Beitbridge. Beitbridge is plus minus 16 if not 17 kilometers from here, so the traffic are managing to do that. But the other issues is that there are also roadblocks where police are there, communication has flown, they know at what time are the buses going to come so that we could just have that easy flow. Iziphathimandla zikholelwa ukuthi bangaphezulu kwezinkulungwane ezikhombisa asebebuyiselwe emazweni abo selokhu kwaqalwa lolu hlelo kanti zinethemba lokugcwalisa amanye amabhasi ayisithupha namhlanje. Basalokhu beqhinqe ngaphandle kwehhovisi lomnyango wezasekhaya enkabeni yedolobha eThekwini labo abangabokufika abafuna usizo lwendawo yokufihla amakhanda selokhu bebaleke bashiye indaweni ebebekade behlala kuzo. Kuleli qophelo ke noma ke kulesi sikhathi umbukeli isixhumana nentatheli SABC uZanele Buthelezi okhona kule ndawo eThekwini. Zanele sikubingelele sikwamukele indaba enza semini sicela usilandise ngesimo esenzekayo njengamanje lapho. Ngabe ukhona umnyakazo osuqhamuke nomkhandlu weTheku kulolu daba? Njengamanje abantu bahlangene lapha ngaphandle kwase-Home Affairs esikhungweni esaziwa nge-Refugee Reception Center ku-Che Guevara Road. Abaningi-ke balala khona lapha, bagezela khona, badlela khona, bethi-ke banawo amaphepha kodwa inkinga ukuthi baxoshiwe emsebenzini ngokunjalo nasey'ndaweni abahlala kuzo. Ngakho-ke kuze kube manje basalindile ukuthi balekelelwe. Kanti-ke sikhulumile nomunye owaseBurundi othi usehlale khona lapha kule ndawo sekuphele izinyanga ezimbili manje elindile belokhu befika abantu izikhulu ezithizeni zibathembisa ukuthi ke zizobasiza kodwa kuze kube manje abakatholi sizo.
kuphela nje into ekhona lapho ebekiwe sekungama-toilet okuyiwona-ke abakwazi ukuzikhulula kona ngasese. Kodwa-ke yonke into bayenzela phandle. Uma lina imvula bathatha useyila basimbuze ngawo. Kukhona ney'ngane ey'ncane-ke nazo ezikhona kulesi simo lesi esinzima. Abantu-ke bathi bona bathenjiswa ukuthi bazotholelwa indawo yokuhlala njengoba besuke ey'ndaweni ezehlukene, kodwa kuze kube manje basalindile. Sisukile-ke futhi saze sawuzobheka manje la e-drive-in lapho ebekhona khona abekudabuka eMalawi abebekade bethuthwa khona beyiswa eMusina nakuyilapho okuqhubeka khona uhlelo lokubuyiselwa kwabo emakhaya. Siyazi ukuthi le ndawo-ke yase-drive-in ibisivaliwe, kodwa-ke abantu bona abayekile ukufika la ngaphandle kwale ndawo njengoba-ke ubona nje izikhwama imithwalo igcwele impela. Kanti-ke nabo abantu bakhona bahleli balindile kunekiwe ingubo njengoba-ke abanye phela sekuyindawo yabo yokuthi bahlale khona la njengoba bethi nabo bayasatshiswa la behlala khona, ingakho sebebona ukuthi ngcono beze bazofika kule ndawo ngokwethemba lokuthi bazogcina bethole amabhasi. Sizwile-ke ngoLesihlanu umnumzane uAdam Ali oqhamuka kuyona-ke i-embassy yaseMalawi ezwakalisa lapho ukuthi abantu abayeke ukufika kule ndawo ngoba amabhasi abephumile ngoLesihlanu abawatholile enikelwe i-gift of the givers. Ngokunjalo-ke nabantu abahlukene abekwa amabhasi okugcina abayeke ukuthi beze la, kodwa-ke lokho kuyacaca ukuthi-ke lowo myalezo awuzange wamukelwa abanye njengoba ubabona nje abantu besagcwele khona la bethi balindile mhlawumpe kukhona umhawa bazowuthola bakwazi ukuthi bathola amabhasi azobayisa eMusina. Ngokwazi kwethu kuzobe manje amabhasi awekho azofika. Ngokunjalo nomkhandlu waseThekwini lolu daba lwabo usuliyekelele bona abantu-ke bakwa-Home Affairs, ngokunjalo-ke bakwa-immigration kube yibona abahlela lolu daba ngoba bethi le repatriation center isivaliwe, kodwa kuze kube manje akacaci lutho ukuthi kuzokwenzakalani ngalabantu abahleli la. Sibonga kakhulu umbukeli lo bekuZanele Buthelezi obesibikela bukhoma eseThekwini. Abasolwa ababili kulabo abafunwa ngamacala okugasela ngokungemthetho umuzi oseGoli lapho kwebiwa khona uhlobo lwamatshayi igugu abize cishe igidi eziyi-15 zamarandi bavele kafushane enkantolo yemantshi yaseGoli namhlanje. Bazoqhubeka-ke nokugcina esiteshini samaphoyisa eBenoni baze babuyele enkantolo. Abasolo Adrian Mackenzie kanye no-Etienne van der Walt bavele kafushane enkantolo kulandela ukuboshwa ngempela sonto. Umsolwa oyedwa iphoyisa likamasipala waseKuruleni, omunye uxhumene nenkampani yonogada abazimele. This falls under 6 charges they are facing. And they did indicate to me that they would like to apply for bail. Leli cala liphenywa uphiko i-IPID kulindele ukuthi kuboshwe nabanye abantu ababili njengoba amanye amaphoyisa alomkhandlu esagcwele amathafa. Kuzokhumbuleka ukuthi kuboshwa kwabo kulandela ubufakazi obuvele kwikhomishana kaMadlanga nalapho ufakazi ofihliwe waveza ukuthi iphini lenhloko ye-EMPD elimisiwe uJulius Mkhwanazi wasiza ekuhleleni ukwebiwa kwamatshe eyigugu emzini oseGoli. Kuthiwa lolu hlobo lwamatshe adayiswa kwase ukuthi imali yahlukaniswa phakathi kwabasolwa abayisithupha abangamalungu e-EMPD. Ummeli wommangalelwa wesibili uzwakalise okunganami ngokuhlehla kwaleli cala. He handed himself over yesterday night. We're not impressed at all for this lengthy postponement. This investigations should have been completed a long time ago. It's been ongoing for a couple of years. Honestly speaking, I do not even know why they didn't just summons him to appear in court. Inkantolo ibisilihlelisela isonto elizayo leli cala njengoba kusaqhubeka uphenyo. Abameli benhloko yezobunhloli esamisiwe uMajor General Firoz Khan bafuna ikhomishana kaMadlanga ikuhlehlisa ukudinga idudaba likaKhan njengoba bethi usesesibhedlela. Abameli bakhe bathi abanawo umyalelo asebeke bawuthola kuye njengoba bengakwazi ukuxhumana naye.
Njengoba nje ikhomishana kaMandla ngiqhubeka nokudinga iduda abalwe insolo ebhekene nenhloko yezomhlolo esamisiwe emsebenzini uMajor General Feroz Khan abameli bakhe abaphambi kwekhomishana bathi akukuningi abangakwenza njengoba bengakayalelwa lutho. I reiterate that we are not yet favored with instructions from General Khan. I mentioned that while he is responsive and there is signs of improvement, he is unable to converse with me. I went to the hospital in an attempt to see to what extent he is able to converse. Now, in as much as we don't have instructions, there is the issue of residual rights or residual instruction. I have to act in General Khan's best interest to protect his rights. Ummeli Khan uthe mangabe veza ukuthi kufanele ngabe kuyahlehlisa ukudingidwa kodaba la kuKhan abahola ubufakazi bashaya phansi ngonyawo. This matter must be postponed until such time as Ms. Hassam tells us that the house is in order. This is the bundle. There's going to be nothing that's going to occur from this point. And at some point in time in the future, hopefully with General Khan improving in his health, at the minimum, we can put before this commission an affidavit in answer to what Ms. Hassam has led. Unfortunately, this is a commission of inquiry. This is not a trial that we're conducting against General Khan. Information comes to us when it comes to us. The investigations are ongoing. This is an investigative inquiry. Isithangami sekhomishana siyaqhubeka. Mukele sathi qo eyitolo kanti siyabuya ke nezinye indaba zosuku ngemva kwekhefu. Siphinde sikubingelele mbukelo sikwamukela mangabe usanda kungena sikhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzoyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Kuhlangana unyaka namhlanje solokhu umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi abamba isithangami nabe indaba esiwundabuzekwayo esanyakazisa izwe lapho akhuluma khona geqa amagula ngeintsolo zokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa osekhefini elikhethekile uSenzo Mchunu usebenzisana neGila Mkhuba egxambukela ekusebenzeni kwamaphoyisa kwezobunhloli kanye nakwezobulungiswa kuleli. Ake sibheke nje kafushane amazwibela ngosekwenzekile kusukela ngalolu suku ngonyaka wedlule. Us as people who are running on the ground. Mhla ziyisithupha kuNtulikazi nyakenye uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi waveza izinsolo zokuthi ukuhlakazwa kwezithimba elaliphenya ukubulawa kosombusazwe kwakuhlosiwe ukuze kuvikelwe isigila Mkhuba. Lezi insolo zaholela ke ekutheni kusungulwe ikhomishana kaMadlanga lapho Mkhwanazi waba uqala ukwethula ubufakazi bakhe. The KwaZulu-Natal political killings testing. We will want to address that first. And secondly, we will want to address the criminality, the political interference, as well as the corruption within the criminal justice system. It shall become evident that significant overlaps and intersection between the two broad topics, and a distinction between the two may not always be possible to draw. Lapho ke asebethule ubufakazi phambi kwekhomishana nabo baphinde baqinisekisa ngezinye izinsolo zikaMkhwanazi. I had met with the former Minister of Police, General Cele, who informed me that he had been approached by Mr. Matlala, informing him that Lieutenant General Sibia advised him, Matlala, to submit or to write an affidavit and he also drafted such affidavit on behalf of Mr. Matlala. Lolu phenyo luphinde lwaveza ongahambi kahle embuthweni wamaphoyisa iSAPS kanye namaphoyisa omasipala waseGrulini naseTshwane. What I'm going to put to you is that it is absolutely clear from these chats that what you and the Minister were discussing on 23 and 24 December was the possible arrest of PKTT members by IPID in relation to the events during the 6th December operation at Mr. Matlala's house. Ngaphezulu kwalokhu samile umbuzo ukuthi ngabe kuzokwenzakalani ngongqongqosho wamaphoyisa usamisiwe esikhundleni uSenzo Mchunu ngesinqumo sakhe sokuhlakazwa kwePKTT.
It's false. Yes. It's false. There is no money that I have ever received from Brown Mokgotsi, or he has received. No, it's from Matlala, not from Mokgotsi. Or from Matlala. Yeah. Yes, what General Mkhwanazi said is that you and Mr. Mokgotsi are receiving money from Mr. Matlala, who is an alleged criminal. Oh, it's false. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa waqinisekisa izakhamuzi zakuleli ngokuthi zizosetshenziswa zonke izincomo eziyoqhamuka kule commissioner njengoba ususondela nomnqamula juqu wombiko wayo wokugcina. Kanti ke nezakhamuzi zakuleli zizwakalise imbono yazo ngesimo sezwe selokhu Mkhwanazi adalula okwakungalindelekile ngalolu suku ngonyaka owedlule. The corruption cannot end because Madlanga Commission it's taking out everyone who's been doing corruption. So if the state does not fund it, it means that everything has been cut. People will be held accountable at least. Even though our justice system is questionable, but even that is coming into light. Wendoda ungasabi lutho veza yonke into sifuna yonke la ngaphandle la abantu abaphume bonke sifuna zonke legebengu lezi legilamkhiba lezi ziphumele ngaphandle. Into ekufanele uba simbulele uGeneral Mkhwanazi lo wayeweza nayo lento ngaphambili yento kokubana kulolu hlobo kuba ayiyonto sasike sayicinga umuntu obenova ubaphana pha kukhe kumane kubakho imali umuntu okufuneka idlulise ongumqhubi wemoto njalo kodwa uba yilolu hlobo ayiyonto besingazange besasike sayicinga uba injalo. In so many things that awazivezayo ke malunga nobupolisa nesipolisa ezo zinto zabangela ba ke makuvuswe iCommission ezifana namadlanga commission naseParliament ba kuvuka iAlcohol Committee so ukwazi uba kuphicothwa abantu kubuza imibuzo banzi ngezazi izinto ezithethile Mkhwanazi. Ubuholi ophezulu beANC KwaZulu-Natal buhambele ekhaya lobe yilungu eliqavile lenhlangano uDkt Ntuthuko Mahlaba emva kokuzwakala kweindaba zokwedlula kwakhe emhlabeni ngempela sonto. uMahlaba uthole ukulimala ngesikhathi eshayiswa imoto emgwaqeni eyivocavoce egijima ubeke sephuthunyiswe esibhedlela nalapho ke kufike kwamenela khona. Bekungumunye wodwa kufika amalungu obuholi beANC ekhaya kwaMahlaba ukuzobhonga emswaneni ngokudlula kukaDkt Ntuthuko Mahlaba. Udade wabo umchaze njengomuntu obewuthanda umndeni futhi ewunikeza isikhathi ngaso sonke isikhathi obumdinga ngaso. Bekwazi ukuthi enze isikhathi senhlangano abuye enze isikhathi sakhe nomndeni. Unonkosikazi wakhe, unezingane zakhe nathi siblings nomama wethu uMandebele usakhona uyaphila. Bekwazi nje ukuthi sibonane sihlale sihlangane noma ngabe inhlelo zefamily ekhona bebakhona sihlale kube mnandi. uDokotela uMahlaba ube neminyaka engama-44 ubudala kodwa ubesesebenza ezinhlakeni ezahlukene ze-ANC. Umdidiyelo ANC KwaZulu-Natal uMike Mabuyakhulu uchaze uMahlaba njengomuntu obenolwazi olunzulu nobelulekelela ukuthuthukiswa kweqembu. Siwumbutho wesizwe siqhameke ngeqolo entwala ngokushona nangokulahlekelwa uDokotela uComrade uMahlaba uNtuthuko Mahlaba. Ube ngumunye wabaholi bombutho obenamava ayisimanga umuntu obenobuchule injula buchopho uqobo lwayo kodwa futhi shabasheki ebesebenzela abantu ngokugcwele. Thina ke esakutholile sithole ukuthi kwehle ingozi angako asikabi nabo ubunye ubufakazi ngako ke okwamanje sisebenzela phezulu ukuthi into eyenzeka izolo kuye washayiswa imoto udriver wemoto umshayeli wayo sizwile ukuthi ke usezethulile kwabomthetho khona izolo akabalekanga. Umshayeli wemonto oshayise uMahlaba ubesezinikela ngokwakhe emaphoyiseni ngemuva kwengozi kanti namaphoyisa ayaphenya ngesehlakalo. uDkt Ntuthuko Mahlaba uzofihlwa kwela kubo enquthu ngomgqibelo. Owengamele ezemali eGauteng uNkululeko Dunga uthi isimo sezemali komasipala besifundazwe siyakhathaza. Babili kuphela kwabayi-11 abathola umbiko ngenagcobho ukucwaningwa kwamabhuku ngonyaka wezemali u-2024-2025.
Ohulumeni bezindawo bayaqhubeka nokubhekana nezinselelo zokulethwa kwezinsiza, ukuphatha kudedengu, ukuntuleka kwamakhono kanye nenkohlakalo njengoba kungekho nowodwa kumasipala abakhulu othole umbiko ongenagcopho wokucwaningwa kwamabhuku kunyakamali u-2024 kanye no-2025. Wengamele ezimali eGauteng uNkululeko Dunga uthi lokhu kuyakhathaza ngoba kuthinta ngqo ukulethwa kwezidingo emphakathini. Tshwane alone has accumulated 12.17 billion in irregular expenditure, 5.22 billion in unauthorized expenditure, and 3.61 billion in fruitless and wasteful expenditure over the 4 years. Udunga uthi kumele lifakelwe izibuko kakhudlwana idolobha laseKuruleni eseliphenduke isidleke senkohlakalo. Ekurhuleni's regression is more alarming, and we say so without apology. This is a metro where 620 million in irregular expenditure has piled up over 4 years of this administration. Udunga ubehambele eMakawuse eGermiston njengesu lokusondeza uhulumeni kubantu exazululeni izinselelo komasipala. We have been asking for a permanent land for a quite long time, over 15 years if not 20, and then nothing come to the board. They are only pitching out during this time of elections. Uphinde wakhuthaza imbhikisho enokuthula kulandela isigameko sokushiswa kwendlu yemeya kumasipala waseLesedi. Mbukeli sathi quke ezitolo kanti uma ngabe sesibuya sobe sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena nje ungayindawo. Mbukelisi zibeka lapha ke besikuphathele zona emini oza kwethu bayeza neindaba ngolimi lwesindebele emagabanxa ihora lesihlanu ntambama. Thina ke sobe sesikhuzibuya nezinye futhi ngehora lesikhombisa kusihlwa okwamanje nje usale kahle.